Yeah, good afternoon, good evening. Sanibona. Njani bafethu niyaphila? Asathembe niyaphila. Nibingelela mfoka Mkhonza. Ntambama nje sibonga kakhulu guys. Asibonga kakhulu, asithembe konke kuhamba kahle lapho nikhona. Ngicela ukwamukela onke ama-new subscribers to this channel ku-YouTube. Ngiphinde ngemukele ngokukhethekile ama-new followers ku-TikTok. Ngiyabonga kakhulu guys ngendlela enisupport ngayo. Nawe ungaka-subscribe, please subscribe guys. Indlela njengamanje ibheke ku-6,000 subscribers. Ngiyacela ukuthi sibambisane sibheke khona ndawonye. Ngiyabonga kakhulu. Namhlanje bengifisa nje ukukhuluma ngendaba yokwenza isifungo lapha. Kulama commission. Ngaba kuphambi kwe-commission, ngaba phambi kwe-ad hoc committee, ngaba phambi kwenkantolo. Kungaba nje uma umuntu efungela ukungena esikhundleni esithile kuhulumeni. Sizanje ukuzokhuluma ngaloko kancane namhlanje. Bafowethu, niyena notice yini ukuthi indaba yesifungo isithathwa kancane kangakanani, especially la South Africa. Ngena kunotice lokho. Ngena notice ukuthi abantu bayafungiswa, baphakamisa isandla, baze bathi bathini, and so help me God, bathi uzungisize Nkosi, baphakamisa isandla. Kodwa mabeqeda lapho bavele bahubhuza amanga. Kwesinye isikhathi even mangabe kuqhubeka imibuzo ibuzwa kubo, kuze vele ukuthi baqamba amanga, baze bazivumele futhi bona ngokwabo ukuthi bawaqambile amanga. Kodwa lowo muntu ufungile kuqala wathi uzokhuluma iqiniso lodwa. Afisa ukukhuluma ngalo. Ningathi kubaluleke kangakanani njengamanje ukuthi kuqhutshekwe nokuthi abantu abavela lapha kulama commission, oMadlanga commission no-ad hoc committee befungiswe ngale ndlela abafungiswa ngayo, belandele u-chair uma ebafungisa. Why mhlambe kungenziwa enye indlela, njengokuthi umuntu kucelwa yena ukuthi manje afunge ngendlela yakhe. Mhlawumbe le ka-chair bese ilandela after indlela umuntu azifungele ngayo yena as an individual kuqala. Kodwa futhi naloko angiboni kuzosiza, sengimane ngiyasho nje. Isizwe sakithi, ikakhulukazi isizwe esimnyama, niyabona yini ukuthi sinenkinga kangakanani bafethu? Niyabona yini indaba yokuthi umuntu azi kahle ukuthi uzokhuluma amanga, kodwa azasebenzisa iBhayibheli, afunge ebambe iBhayibheli, azafunge nakuNkulunkulu umdali wamazulu nomhlaba ukuthi uzokhuluma iqiniso lodwa, azi kahle ukuthi uzokhuluma amanga. Kukhona yini okungenziwa ngaloko? Ake sibuke nje for example lento eyenzeka namhlanje ku Deputy National Commissioner uGeneral Sibiya. uSibiya manje usebuya kabili ukuzofakaza. Uqale kwi-ad hoc committee eParliament, njengoba manje esevela kuMadlanga Commission. Namhlanje uphinde wasiphakamisa isandla, njengoba siphakamisa naku-ad hoc committee wafunga, namanje futhi usiphakamisile okwesibili futhi uyafunga ukuthi uzokhuluma iqiniso lodwa. Ukhuluma izinto ezifana nokuthi akazani nabo Khethi Matlala and everything le ekhulunywayo ukuthi uhlangene nezigebengu benza icrime. OKhethi Matlala basho okuningi ngaye, bavuma nokuthi bamnike izimali, baze basho ukuthi
uRata Chelete, uthanda imali, uSibiya, and all that. Kodwa naku uyafunga futhi. Le ndaba yokuthi kwenziwe iy'fungo, umuntu azi kahle ukuthi uzokhuluma into engekho, isho ukuthini ngaleli zwe esiphila kulo? Kukhona yini okusengalunga nina manibheka kuleli zwe? Ngoba even abanye bangena esikhundleni, mhlawumbe upresident, mhlawumbe uminister, mhlawumbe ukungena e-legislature, ephalamende, bayafunga abantu. Mayise elapha ufungile ukuthi uzokwenza konke, ahloniphe i-constitution, ahloniphe konke e-South Africa, abantu abavotele and stuff ukuthi abe la, kodwa mayise phakathi enze ukuphambene under isifungo asenzile. Abanye babhala ama-affidavit, ayibhale i-affidavit, ayibhale i-affidavit, ayibhale i-affidavit, ayiqeda aze ayisayine, ashaye istempu. Kodwa wazi kahle ukuthi into ayibhale laphayana ayilona iqiniso. Later on azothi leya nto ayibhala laphayana kulesa statement kungenzeka mhlawumbe ngandlela thile kwenzeka amaphutha athile mhlawumbe kulaba ababembhalisa leso statement and everything, kodwa wasayina ekugcineni. Uyisayina kanjani into owazi kahle ukuthi ayikho? Kafishane nje mina ngikhathazeke ngokuthi mangibheka yonke lento eyenzakalayo la eSouth Africa eyenziwa ngaphansi kwey'fungo, kodwa umuntu athi esenzile isifungo aphinde enze into ephikisana nesifungo sakhe. Likhona yini ikusasa kulaleli zwe elingcono uma kunje? Ngithi ake ngiyibuze nje, sike siyixoxe. Nani nizibonile ufakazi, sebangakho ofakazi abavelile phambi kwaMadlanga Commission, abavelile phambi kwe-Ad Hoc Commission, nakwamanye ama-commission akavela ngaphambilini. Bazi kahle ukuthi baqamba amanga entweni abayikhuluma lapha, kade kodwa bayafunga. Kusho ukuthini lokho, especially ngathi bantu abamnyama? Mina ngendlela engiyibuka ngayo, ingibonisa into eyodwa lento ukuthi singabantu abamnyama engathi sasuka sahambela kude impela ney'mpande zethu, lokho esikubiza ngama-roots, la imvelaphi yethu la siqhamuka khona. Isimilo into engasekho kithi, ikakhulukazi ndle mnyama. Ngoba uma ngabheka phela lapha abantu abavelayo lapha phambi kwalama-commission sikhuluma, iningi labo abantu bakithi abamnyama vele, bambalwa nje abamhlophe abavelile lapha ababuza imibuzo nabo baqamba but indlu yakithi emnyama ngikhathazeke ngayo kakhulu. For example, uma ngabe umfoka Mkhonza evela phambi kwekhomishana lapha ephakamisa isandla efunga ukuthi uzokhuluma iqiniso, bese kuvela izinto nobufakazi futhi bokuthi izinto ayikhulumayo nezinto ayikhulumile bezingamanga wodwa, nabo ubufakazi and everything. Zithini iy'ngane zikamfoka Mkhonza ayizalayo nayifundisayo uma zimbheka futhi zibona ubufakazi benekwa phambi kwezwe lonke ukuthi ubaba iyambuka ingane, nangu ubaba uqamba amanga, nabo ubufakazi buyavezwa ngobaba. Kusho ukuthi ubaba vele uqamba amanga kuyo yonke lento. Kusho ukuthi vele ubaba nguyena owenza leya nto, nabo ubufakazi buyavezwa. Nawo nama-footage, ama-video futhi. Kuthini ey'nganeni zethu esithi siyayifundisa, siyifundisa isimilo uma thina ngokwethu njengabazali singagcini lokho esiyifundisa kona ngokuba nesimilo nokuba neqiniso? Nisho ukuthi bafethu vele ngenxa yokwesaba ijele nangenxa yokusaba mhlawumbe ukubhekana nemiphumela
yezenzo zethu. Sesingazi impela nje impela sime nje impela size sibe yihlaya phambi kwezwe lonke, sibone ngisho nayingane ethi siqamba amanga, kodwa sime emangeni, sibambelele emangweni, sizimelele emangeni ngenxa nje yokuthi sisaba ukuya ejele. Kusho ukuthini lokho? Zithini iy'ngane zethu ezibukela kithi njengabazali bazo? Kusho ukuthi nazo yini uma ngabe sezifike ebudaleni, iyona yini into esiyikhuthaza ukuthi ziyenze le esifungayo thina ukuthi hhayi asiyenzanga kodwa ubufakazi bube buvela buthi sayenza. Zithini iy'ngane? Ngoba phela iy'ngane uma unganothisi iy'ngane ey'ningi, into ey'ningi iy'ngane zibuka kubazali vele. Umzali wami uma ngabe enza ukuthi kusho ukuthi iyona into e-right, nami kufanele ngenze kanje uma sengimdala. Iyona ndlela esifuna ukufundisa ngayo abantwabethu yini. Hhayi bengidlula nje bafowethu, ngithi ake ngiyibuke le nto ngiyixoxe nani ngizwe uvo lwenu ukuthi nibheka kanjani indaba yokuthi iy'phathimandla nabantu abasey'khundleni ey'phezulu benze iy'fungo bangasazigcini, benze iy'fungo bazi kahle ukuthi angeke baze balikhuluma iqiniso, ngeke baliveze iqiniso. Ubufakazi mase buvezwa ngabo ukuthi bakhuluma kusho ukuthini ngesizwe sethu nemvelaphi yethu njengendlu emnyama. Ake sixoxeni ngaloko nje bafethu, akukho okuningi. Kuningi okwenzekile namhla kuMadlanga Commission, kuningi okuqhubekayo eSouth Africa, kodwa nje ngithe kwamanje sengibuka konke nje lokhu, ake ngiyenze le video ngithi ake sixoxeni ngendaba yesifungo. Sibaluleke kangakanani isifungo nesimilo nje. Sisekhona yini isimilo nokubaluleka kwaso esikhathini esiphila kuso, noma mhlawumbe umuntu kumele aphile nje ngendlela afuna ukuphila ngayo. Akusenandaba nokuthi mhlawumbe iy'ngane zethu ziyokhulela kwi-environment enjani. Umfoka Mkhonza lo, ngiyabonga kakhulu niphile bafethu. Ngiyacela niqhubeke ni-support i-channel, subscribe and follow. Ngiyabonga, ni-share and everything. Thank you so much.